Ngicabanga ukuthi abantu abaningi bayibonile ividiyo kaDr. 3Second ese-Italy la athe khona mesenza izinto zakhe eshisa izibani zakhe ubekhuluma ngesiZulu ukuthi amantalane yamuzwa noma mawuzwa yini kodwa ubexhumana nethonga lakhe ngesiZulu. Leya nto eyenzeke e-Italy uma iqala ukwenzeka shuthi uqopheke umlando ukuzwe abantu abaningi bethi hlangana Zulu kodwa lokho bekusho endaweni e-wrong ngesikhathi esi-wrong. Ngicabanga ukuthi isona sikhathi lesi sokusho ukuthi hlangana Zulu nakho uqopheka umlando ngoba i-Italy yaziwa ngobandlululo nonya kubantu abamnyama kodwa ilona azwe elikwazile ukuthi limbize uDr. 3Second azokwenza izinto zakhe ezimangaliso ngesintu sakithi egqoke ngendlela yakithi. Ipolitiki nenkolo isidivide kakhulu sisizwe samaZulu okangokuthi noma uhenzile ebiza abantu ngezinja amakhosi awashongo lutho nabaholi awuyizwanga lenkulumo ethini hlangana Zulu nasi isalukwazi somlungu sisibiza ngezinja ngoba inkulumo yakhe wayibhekisa kubantu abayi-MK ne-EFF. Lokho kwakhomba ngempela ukuthi ipolitiki isihlakaze kangakanani isizwe. Njengamanje kuqopheke umlando ngento eyenziwe uDr. 3Second. Ngishayela ihlombe elikhulu ngoba kumina ifakazela izinto eziningi ezihlale zikhulunywa ngoba umuntu uzobukisisa umnumzana uZuma uthe bonke abantu abamnyama bahlangane bavotele MK kodwa abanye abakwenzanga lokho ngobani bethi umZulu bethi bona ngeke baholwe umuntu ongafundanga kodwa mawuthi uyabheka njengamanje umnumzana uZuma uhlanganise amajaji wahlanganisa abameli wahlanganisa odokotela wahlanganisa onjiniyela wahlanganisa abafundisi wahlanganisa amakhosi wahlanganisa wonke umuntu. Labo bantu onjiniyela nodokotela namajaji ifundiso kodwa zihlanganiswe uLozuma ongafundanga. I-MK ikhula ngamandla amaqembu afonywa abantu abafundile alikho elinamandla njenge-MK. Umnumzana uZuma esihlanganeni sonke sabantu abamnyama ufakazela isenzo nombono wesilo uShaka owayebizwa ngombulali kodwa wayehlanganisa isizwe esimnyama ngoba yena wayibona ukuthi kukhona into ezayo ngoba belungu bafika la sihlangene sabantu abamnyama siyinto eyodwa babengeke baze basinqobe kodwa bafika sindlakanhlaka. Namanje abelungu bachamela emakhanda ethu ngobani sindlakanhlaka siyakhombana. Uma kuzatshalazwa ayisebenzi indaba yemfundo nalenkululeko esinayo njengamanje yayitholakalanga ngemfundo. Imfundo iyona eyenza ukuthi kugcine kunalenkululeko engaphelele ngoba kwahlala etafuleni kwaxoxwa nabelungu kodwa ngokuxoxanga kade kuhamba izwe kodwa ngaleso sikhathi imfundo yayingahambi phambili ngoba i-ANC uma ingabe ifonywa yafonyela ukuthi lande umhlaba lo mhlaba ongakabuyi kodwa abantu sebekhuluma ama-PhD ukube ngempela imfundo iyasebenza kwipolitiki ngabe umnumzana Sihlezi Kalala akayona i-deputy yomuntu onomatric kuphela ngabe uStenezen akayena u-MP i-member of parliament. So lento iyakutshena ukuthi ipolitiki okanye umzabalazo awudingi imfundo kodwa udinga ubuchopho bakho. Njengamanje akusona isikhathi sendaba yemfundo nanani isikhathi sokumela iqiniso ngoba uyokhumbula ukuthi bathi amazwi okugcina esilo sakaDukuza isilo uShaka athi uma nisenomona kanje ngene libuse lobusa zinkonjane zakhela ngodaba ngoba nabo bamgcweleza ngoba
babengaqondi ukuthi wenzani. Namanje abantu abaningi bamzonda umnumzana uZuma ingoba bazi ukuthi wenzani, abaqondi. Abantu abaningi abathi bazabalaza namhlanje abayona ingxenye yomzabalazo, njengomnumzana uLekota. Umnumzana uLekota ngelanga wathi wahlala iminyaka eyi10 eRobben Island, kodwa namhlanje akayona ingxenye yomzabalazo. Wayohlaleleni u10 years eRobben Island, wayilela lelizwe ngoba izwe elikakabuyi. Kungani engeyona ingxenye yomzabalazo namhlanje? Kungena yedwa, baningi abantu abathi bazabalaza bezabaleza lelizwe. Musu uzibuza ukuthi selabuya yini izwe ngoba iNC efonyethi kuyisa umhlaba wakabuyi. Emzabalazweni awuretire. Angazi ngizwe kuthiwa khona umholi owathi hayi usemdala uyaphuma emzabalazweni. Akuretire emzabalazweni. Bonke abantu ababelela izwe kumele ngabe sebabona manje beqhubeka nokulela izwe ngoba izwe alikakabuyi, kodwa sibehlehlele emuva. Namhlanje uzwa kuthiwa uFloyd Shivambu ngokusuka kwi-FF eze ku-MK sembiza nge-sell out. Kanti yini i-sell out? Ngoba still usesemzabalazweni uShivambu, ingoba abantu abaqondi ukuthi kwenzakalani. Lana akudlalwa amagenda, akudlalwa umacashelelana, kodwa kumele kubuye izwe. And iqiniso limile, izwe selibuyile. Mawuthi uyabheka, umuntu omnyama osevimbile, abelungu sebengemuva. Umuntu omnyama uselwa yedwa manje, ngoba abantu abaqondi ukuthi yini umzabalazo. Emzabalazweni uMgabe wafa eseno-90, kodwa still wayesesemzabalazweni. Umnumzana uZuma una 83 or 82, kodwa still usesemzabalazweni ngoba izwe alikabuyi ngokuphelele kumuntu omnyama. Umuntu oyi-MK noma kuthiwa umnumzana uZuma akasekho, uyohlala eyi-MK ngoba uyaqonda ukuthi kuyini ukuba yi-MK. Akekho umuntu ku-MK uyoyishiya i-MK ngaphandle uma kade i-MK ngenhloso ezithile, hayi ngokomzabalazo. Umnumzana uMalema wakhuluma into ethi uma esefile yena elakhe ibhokisi lo mbozwa ngembala ye-FF. Kungani cacisa leyo nkulumo na? Ingoba uyazi ukuthi njengamanje kwenzakalani, abanye abantu abazi kwenzakalani. Uthi umnumzana uMalema baningi abantu asazohamba kwi-FF and akanandaba nabo ngoba uyazi mawusuka kwi-FF uya kwi-MK. Moya kwi-MK sohlangana nge-Freedom's Day, kodwa mawusuka kwi-FF uyojoyina i-GNU, wena ozibeka esayidini eronki lomlando, ngoba manje isikhathi sokuthi umuntu nomuntu ayibeke esayidini eli-right lomlando. Abantu abaziyo ukuthi bayijonelana i-FF ngeke baze bayishiye i-FF ngoba bayazi bazeleni, kodwa abazele iy'nhloso zabo uzobabona beshiya bengayi kwi-MK kodwa beya la i-FF ingangeni khona. Kuningi okusazokwenzakala kulelizwe, kodwa okubalulekile ukuthi izwe labantu abamnyama liyabuya kovimba omunye umuntu omnyama, njengoba amalunga MK ebulawa ungakazi uze kuthiwa kuboshwe umuntu. Leyo nto futhi ingakhulunywa. Ingobani? Abanye abantu abamnyama babona kukuhle lokho kwenzakalayo.